Wengenza wethu-ke nibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofuna khona le video igama lami ngumsizi aka Nkosi Wami. Ngiyokuqala ngene kule channel qinisekisa ukuthi uqinisekile usubscribe uzothola zonke izinto engiyiphostayo. Kuyona le channel ehamba phambili indaba ke zibhlungu ukukhulunywa ngazo lapha kwi-social media. Indaba ke zokudutshula kubulawa wesilisa phambi kwezingane zakhe. UImran Akhon wasegama lakhe ungenelwe izigebengu ebusuku. Saqonda ke ekamelweni lezingane zamkhomba ke namake zakhomba ke izingane ngesibhamu zibe seziyakhala ke izingane wabe sephuthuma khona ubaba wazo utheke mayengena ekamelweni izigebengu ke zakhomba yena ngesibhamu zamdubula kaningi kwashonela khona lapho endaweni ke yesigameko zaseke ziyabaleka izigebengu kanti ke bekungakaboshwa umuntu. Izindaba ke lezi okukhulunywa ngazo kakhulu enkundleni zokuxhumana abanye ke nangomunye uthi i-trauma ke ezinganeni baze basenza ke isihluku. Nangomunye uthi kazi kuba nini sikhala ngendaba yabantu ke abangenanembeza. Nangomunye uthi kwazi ke kwabhlungu Jesu ungenelela uthanda ukuthi ke kube buhlungu kakhulu ke wengane zakwethu. Ngifisa ukuthi ngizovula khona umbona ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba.